Lento eyenziwa unyazi yimbi kakhulu. Lento eyenziwa unyazi, lezi zinto ngizoyikhuluma Manazaretha, mhlawumbe iy'ngane ezisebenza ngalapha ngaphakathi alala nazo idlulile eshumini. Ngizokhuluma ngezigameko ey'mbili nje, kodwa izigameko enginazo nesinazo nezaziwayo futhi amalungu ebandla amaningi zingaphezu kweshumi. Mhlawumbe nami lezi engizaziyo zincane kunezinye nawe ozaziyo. Maningi amadoda akhulisela unyazi izingane. Uma ngingaphosisa kwaku-2015 noma kwaku-2016, uma ngingaphosisa udaba nje lokuqala engithanda ukukhuluma ngalo, ngoba mhlawumbe omunye ubaba uke washo wathi hayi, isithwalo salo unyazi lifuna wona izintombi lezi ezigcwele. Angazi-ke bayazi abathwele kwenziwa njani ngamantombazana amavajini, njengoba kugcwele abantu abathwele nje esontweni bezokhetha iy'ngane nje, kanti balandela umnikazi wayo lento. Ayikho inyanga engaphezu kwami. Kwase kusuka umshumayeli thizeni kulo mnyaka kade ngikhuluma ngayo, wahamba wabona ihlazo kulezi ngane ezisebenza ngaphakathi. Ngiyikhuluma nje lento, wayesebona ihlazo kulezi ngane ezisebenza ngaphakathi lo mshumayeli, ngoba uyakholwa lo mshumayeli kakhulu. Lo mshumayeli umuntu othandazayo, umuntu kamoya, umuntu kamoya. Wayesesuka ke lo mshumayeli wahamba, wayesecha ngoba ingane engibone ngathi ayikho kahle, uyibona ngathi ikhulelwe, kodwa iqukula isihlalo, kodwa ikhipha iminikelo, yenza yonke into leya ngane, ikhulelwe injalo. Futhi nawo amamsomo wayekhonzile kakhulu. Abantu abadala-ke bayakwazi ukubona ingane uma kukhona konakele ngamehlo nje, bengazange besho lutho. Ngifuna ukuyixoxa ngendlela eyenzeka ngakhona. Wayesihamba kumshumayeli eya kumamsomo, ngibona ingane ewusorensoko ukuthi engathi ayifanele ukuphatha into ikababa, bengicele ishenxe kancane ingane. Hawu, naye ingane ayihlehle, akufanele iphathe izinto zikababa. Wayekhonzile umamsomo kakhulu leya ngane. Wayesihamba-ke uShumayeli waphinde emuva edokodeni lakhe. Kusenjalo wayesebuya umamsomo, wayeseya onyazini. Ngizwa kuthiwa lo mntwana unozibanibani unje ukhulelwe kanje nje. Manje bekufikile umshumayeli unozibanibani, becela ukuthi ingane ishenxe into zesonto, sike siyibhekisise le ngane, ngoba umamsomo yena akazi ukuthi le ngane umnakwabo unyazi elilala nayo. Ngaleso sikhathi lo mntwana engikhuluma ngayo wayesekhethiwe enye insizwa nje engengize ngisho, ngoba yagcina isiganile khona lapho KwaZulu. Uma ngikwaZulu angisho isibongo, ngisho ukuthi phesheya kothukela. Yagana le ngane, ingakagani njalo kuhamba isikhathi unyazi linodokotela walo-ke olugilela lemkhuba, siyamazi nanokutho wenzani. Base beyithatha ingane nalo dokotela sakhishwa isisu salo njalo unyazi, sakhishwa isisu sengane. Kwabizwa umshumayeli
emva kwey'nsukwana ezimbalwa zomshumayelo esiyafika. Ya mshumayeli, le mntwana akanalutho. Njengoba engenalutho-ke kufana nokuthi usumthukile mshumayeli, ngoba akukho sisi esikhona. Manje hlawula-ke mshumayeli iy'nkomo ey'mbili ney'mbuzi ey'mbili. Wayikhipha lo mshumayeli. Wayikhipha lo mshumayeli. Abaningi khona ngaphakathi bayazi into engikhuluma ngayo, futhi bayazi naleyo ngane engikhuluma ngayo ubani. Umama Suma wayeza ngelinye ilanga ethatha iwashing yakhe yonke ayihambise emzini wayo leyo ntombazane ukuthi imwashele, ayinele, imenzele yonke into. Mase ngibeka kanjalo bazobona abantu ukuthi ngikhuluma ngobani. Wakwenzeka umshumayeli ekhokhela iqiniso. Kuthe kusenjalo kwase kuqhamuka ingane umngani wayo le ntombazane. Naye ikhona lapha ngaphakathi. Hayi siyasixoxela, cha impela siphila ngayo le ndoda. Isicekela phansi. Yasilala namhlanje, ilala la kusasa, ilala la. Kuya ngokuthi namhlanje izwe umsa wayo ukuthi ushone kuphi. Yenze njani? Hawu unkosikazi wakho uyayazi lento eyangazi noma uyazi. Ngoba umkakho unesikhwele uzoyivuma kanjani into enjalo? Hayi nathi asazi. Kodwa nje wenza ukuthandayo. Ngendlela futhi athanda ngayo. Mhlambe sesingaphezulu kwabantu abayisihlanu asesikhepha isizisu. Hawu nawe futhi yebo nami njalo. Bese kuqhamuka amagama njalo angasho unyazi ukuthi akuyeke ukucekelwa. Kufana nabantu makuthi ngenake eManazareth. Ngifuna ukukhuluma nani nje. Anoke nibheke wonke umuntu onyazini oyobika indaba ukuthi ngifethelwa umfazi noma umkami ngimfice ngaseyona intombi. Kodwa ngikhokhiswe zonke inkomo kuthiwa intombi. Anoke ninaka ukuthi lawo macala njalo watrita kanjani. Anoke ninaka watrita kanjani. Thatha umfazi. Khohlwa indaba yokuthi umfice intombi noma engayona. Yabo, ngoba uyazi ukuthi ungomunye wabantu abacekele phansi izingane zabantu ezihambile zayogana. Omunye ngizokhuluma ngayo ngizomshonje